Kabam. Hey, Kabam. Hey, ngizwile man ukuthi uzong-interview. Hey, Kabam, mina nguzulu. Swale onongo. Mr. Zulu, how are you, sir? Hayi khona ukuphila into ekhona nkabi yami. Walusa kodwa nkabi yami wona ngathi awulusanga wena. Mr. Zulu, I will be conducting the interview, not the other way around. So I guess you just need to sit there and then we can start with our interview. Okay. Yanka. Can you tell me briefly about yourself? Yabona nkabi yami ngikutshela. Swale wanongoma. Inkomo lapho inkabi izinto eshaya uphondo phansi. Uyabona mina ngikutshele wena nkabi yami ngangisina lapha. Angizwa ukuthi ngithini? Ngishiya inkomo enkulu kabi mina abafana belusayo. Njengoba ngikubuza ukuthi wena welusa yini? Can't you sit down, Mr. Zulu? Ngoba ngikubuza ukuthi welusa yini nkabi yami ukuthi mina la ngisuka khona ngishiya inkomo nabafana belusayo. So nkabi ngiphethe izinto enkulu kabi ngempela. Izinto engokuyicabanga wena nkabi yami. Ngibungibona ngirishi mina. Nginemedlela. Interesting. Mr. Zulu, what do you think you can bring to our business? Why must we employ you? Umbuzo omuhle kakhulu nkabi yami. Yabona nkabi yami. Mina ngiyashaya isagila nkabi yami. Yabona la emsebenzini la kungenzeka imanga inkosi impela. Ungaqhamuka befuna ukubanga lo msindo. Ufike ithi hayi qhamuka. Nkabi yami. Mina ngalusa nkabi yami. Mina nginemendlela enkulu njengoba ngitshela nkabi yami angiqambi imanga. Yabona mina nkabi yami angeke ngikuvumele ukuthi bakuthinte. Bangaze bapholishe inyawo nkabi yami. Ngendlela mina engikukhathalele ngamsebenzi wami. Ngiyakwazi futhi nokushaya induku mina nkabi yami. Please sit down. Please sit. Mr. Zulu. Mr. Zulu, I'm concerned. Very, very concerned. Did you... Have you ever worked before? Do you have any form of experience? Ngasebenza nkabi yami. Uyabona ekukhuleni kwami ke ngangilusa. Ungabuza ubaba uBhengu la ngisuka khona. Ukuthi ngangilusa inkomo ngasuka la ngangilusa inkomo ngimncane ngina 3 years. Ngisuka nyosenga mina ngivuke ekuseni ngihambe nomkhulu. Sifike esengi igula uyalazi igula wena. Wena ngathi awula ubisi lona uyalazi lenkomo. Ka la ngisuka khona mina kunemanga. Wena ulusile wena. Induku yakwazi ukuyishaya nje khona. Awukazi ukushaya induku wena. Hayi ngiyayiphasa le mbuzo. Mr. Zulu, it says here in 2017 you was at DUT. Can you maybe tell us what were you doing there? Nakho mbuzo omuhle kakhulu. Nkabi yami uyabona lapho ke nkaka sasihambise umama wami kuphasika. Awuqambi mama nkabi yami sifike lapha la sikholwe nkabi yami ephasikeni. Uyabona eDUT yila impela bengifuna ukuthi siye khona uyobona nawe bangazi kakhulu nkabi yami. Ngiyayiphasa le mbuzo. I guess we'll leave it here for today, Mr. Zulu. Yeah, I think Mr. Zulu, you can go. Thank you very much for your time, sir. We will be calling you. We'll get in touch with you. Don't bother calling us back. Ungibizi nkabi yami ungibizi. Kodwa ungibizi nje ungibizi usulusile. Hayi 48 enyanyisa kakhulu nina nabantu bamanje. Nibhizi nikwitiza le English. Wena musukulahla ulimi lwakho lwamaZulu. Thank you for your time, sir. You're more than free to call now. Thank you very much, sir. Hey. Plus, make sure you don't call. We will be calling you. Just don't call back. Don't bother. We will call you. Thank you for your time. Holy Spirit. Drink le. Hey, I know see.